Welcome to Gen Z's podcast. This episode contains 2 parts. Watch until the end. Yeah, sure, bafethu, we back again, bafethu, nani niyazi bafethu. It's your boy bafethu, Teni London, bafethu, masweet, izinto ezimnandi yangithola. Iflavor 5 6 gun, bheka into yonke into emnandi. London loyo, bheka, phethe izinja zami bafethu ngithola. Sibuyile with another episode. Ngithola ngiyacava Spaka nice. Washisa amakhekhe, sihlezi siphethe into fresh. Vandag ngiphethe izinja zami. Ubongani feli yini umafezane bongani straight yeah fili la uthabang fili nakumafizane thabang lithulo fili iKenya fili awe common nickname thabang kuphela sure bafethu thabang ngabongani bhekani bafethu ngibethu thabang ngabongani nane nizeya ngithi bafethu vandag into esihlangane ngayo indaba zokuthini lo mina majida wamfili sifuna ukucavana ukuthini as abantu abakhulayo feli yini izinto ezenzakalayo empilweni ugcina so uziregreta later ekubeni ungene kusasa emnandi yangithola feli izinja zami ukubuza before start like uke wavaya nescheme wajoin ischeme yeah feli cho yeah feli amna ngingasjoyina feli scheme yabo abatabana like company mapet company wena Casanova feli ngisabheka amachita mina no amachita so like bafethu indaba ikanje ngithola bengifuna ngitshele ukuthi feli okay before uzongitshela into ebha uzintroduce njani okay mina ngibongani bafethu Bloma Freedom Park bahlangana namajita wami kanjani same thing nawe yani soqala bani kini ngithi manje ngiyasho feli ukuthi ngibloma va no ungasho i-address ngisho feli keep on my address wakulanda street baba kufika feli mina ngubongani feli bafethu ngithola bengikeleze Moses feli ngithola Freedom Park ngithola yeah ngibloma namajita uLondon ngithola ngihotmane siba seyilona sekenof feli manje yeah ngithola yeah mafezane ngubongani feli straight ayijika njengoba shilo isithibo sifethu no nickname no next ayijiki yaza bathena strive bongani manje thabang mina feel bafethu ngithabang bafethu mina ngicilezi qala ngayeka bafethu isikela sisenga kumuntu bafethu zileke thina singavelanga emaphepheni asinandaba thina asinandaba lephepha sishitama ngayo asinandaba thina ayengithola asinandaba lesazi ukutshitaba ngayo so yeah zinja zami ke very like ngizocela ngawe njani since vele ucale ngokuzintroduce like yini njamo wena ekwenza ukuthi ujoin iskip uzithole so uvana machita amacala amantombazane amabe ngafuna amacala entombazane next to my cats intombazane amacala bengifuna ngihlezi nginentombazane nabengamisi macala hlala amajita into ezipha ngabona amanye amajita fela driver ngithola njengoba ukujiva fela into vele uyibonayo kasi everyday amahotmane ngithola jive isikhanda ke yeah into esiyaziyo le jive isikhanda ngani ngebhakhaya ngithola into engijoyile primary le mangifika leso sikele yaso macala high school ngithola ubona lawo majita jive inisiputho ngithola yeah le high school lapho kujive isikhanda zona jive isiputho ngithola different kunabanye ngithola mina ngizwana into ethini ilandelela wonke umuntu ngithola ngifunda yenza wonke umuntu ngithola ngifunda yangithini beyini special ye1 esayidini ngithola yeah macala ama ngibona amajita driver nami ngifuna ukugeleza ujive mara bheka nanowangacaphi ngifuna ukugeleza ujive macala bheka vele ngithi ngena ngokujive ngifika vele ngithola amajita ngithola majita baba amantombazane ayabona yo bafethu amantombazane ngathanda kanye ngafuna kanje amantombazane fele namthini angidofana amajita ngithola siyajive vele bava inkwara amajita mafika enkwareni nakuthini senokusuwa ngomdansi buka abantu ngithola yeah ngithola bubukwayo yabona nami ngiyakhuthala ngibona ngithini neathaya amajita yabona amajita astasha fresh macha ubuhotmane ngithola ngithina nami ngithola nami ngizojoin amajita ngithola futhi ngiyabona the way ziringakhona zakwazi ukubhekela mfethu noma unenkinga zakwazi rina nawe crane ngithola ubona ukuthi yo amajita la ngisimplement naye ngibona ukuthi angibekava ngithola macana
Yeah. So wena into kwenza ukuthi ujoyina amacala mina kunqaya mfana athi isitwali lewe baziphatha ngakhona ngithola mina ngibabona ukuqala lewe baziphatha ngakhona ngithola uyale kwabona lawo ama-cheating aphilwa ngithola ngiphilisa ngithola yeah manje njaya yena mina ntwana ngilezi vela khulile sodra ngithola Soweto Violence ngithola zone 4 ngithola mina amajita ngikhule nawo like from sasentwana ngithola khule senze izinto ezibhaya sonke ngithola amajita wasekhasi kasiliwani nje ayikho engaphandle ngithola kasiliwani nje asikhula sonke senze izinto yabo sonke izibhaya ngithola sonke kulezo zinto ngithola manje kuba indaba zokuthini ayifidi amajita njalo bazofuna ukwenzeni ukuforce ukuthini ushele istoko or ushaye kwamele ushaye bakutshela everything mfethu kwamele ushaye manje mina bengingasilezi mfethu hayi ufuna ungitshele hayi ungiforce yabo ngifuna ukuzenzela into yami angifuni ukuthunyelwa hayi manje amajita hayi awazwisisi amajita afuna enze ngendlela yabo ngithola ushaye yabo njengawo ushaye tututa hayi manje mina bekungasilelo mina ngifuna ukuthi umuntu angizitholele grand angathunyelwanga ngithola ngikwazi ukuzikhulumela ngoba masungithumela manje ufika yumfithu kumele sinikhulume nezinto engazazi manje mntanini hayi sometimes amajita sanokutrap ngithola abiza istock akubize nawe mfithu uplome nawe la mangala amajita no sayathatha manje kibela la empedweni one mfethu thola bona umbhedo i1 umbhedo yeah manje kamele sigibele sonke nochuma nje mfethu kamele sihlale kanje yabona umunye phezulu komunchero kumele bipheme ngoko yika mfethu sikisa bloma mfethu empedweni sihleli ka amajita sangena sicela ukubhema ngithola ipayi hayi amajita mfethu wathini hayi sigibele empedweni ngithola istoko sihlale khonenye kanje liyayithanda ukringa too much ngithola ke mathuza ngithola mfethu yethanda ukwenza izinto ezibhaya ngithola hayi feel ithi ayistoko sobloma la isokhona into engathi sofanya nencane ngithola ayisiblomela amajita siblomile ngimangala ngaye siyangitshela ithi abang feel khetho umfunayo ngithola sengimangele sekuyakhethwa manje kanjalo nje I feel ngithi hayi mina ngizokhetha ukugcina hayi amajita feel athi okay I feel ayakhetha sengisile nontwana manje abona nami yayo kumele sengishaye ntana avele empedweni kabantu abazokuthini ayivele ushaya kanjalo ngithola every day avele kumele ushaye kumele ukhethe avele kuzitshela noma kuza fithi kuya ngamajita ukuthi abiza bobani yeah sanokubona mangala kuza abantwana badefair le ngithola makasi ungawacabi mfithi so wena mangala sibayisi kamele usifotshele itori sishaye mfithi mangashayanga uzomangala ngamajita mfithi sekukhuluma ngawo so itopic at the whole week cabanga khulunywa ayilesa bamochira la into ezinjani pressure ngithaleka lezi yabo amajita manje ayi ufaka indaba mfethu sanokumangala uhleli nesitoko sasekasinyana nje isitoko sidizinyana yabo asibhebha leso ngithola hayi labo bayabhenya sabhema kuphela ngithola mangale sekusho itopic sebakhuluma ngawo amajita seba expose manje dayile sabi story now uyabona abantwana sebabheka indlela lesabi yabona manje bekungamelanga mfethu uyilume kanjalo so now spices manje into kwenza ukuthi ujoin ischeme ukhule namajita mavana amajita force ukuthi wenze izinto yangithola so ischeme senu bekuyischeme sabogela thanda bugela ngithola le into bengihlanganisa now Stini afana join isizokula masana toka bazokula noma isebenzisa laba bazokula ngithola sivikele ufuna ukuthi azivikele akera petana uzogula bona uzogula mina ngigule cause ngiyazi ngishaya kuphi angishaye kuphi njengoba ushilo khona bangasha mamela ngithi kutshela ngami mina ke angikhonjwa nesibavu ngiziswa yazenzela angenzisa angikhonjwa ukuthi nami ngiprefer ukuthi ugele ngiziyelo kuye ngathunyelwa ngamajita ngithola so manje amajita full still baba manje amajita mfethu sanokuma ebusuku mfethu ore ekseni mangala abantwana bayesigela
sebayabhankiswa bongwana kuyanetha ngaleso sikhathi bayabhankiswa abantwana sebangena eroomini sikusha amabhankasi manje yabona abantwana basaya isigele nabo bafuna ukubhema babhema ipipe daba zanjalo sebindaba ezinjalo ngala babhema ipipe bagana ngekhekhe injalo abaningi bafaka kanjalo ama-topless nje manje wena njayami like since vele bongitshela ngendaba zokuthi esigela bohlezi nakuchira naye kasi like bekuyinto on amajita ahleza nestop ngaye kasi file makuthini ama-store nothini masisifuna phela phambi kwethu amajita ambe uluthi sincehlezi ufuna ukuxoxa ngawe manje angeke ngihlale nawe ngacabi le vini ngithola sometimes ubucava grand sometimes kawusanokuba nenkinga amacala levini yabona ukuthi amacala mfethu salaha akalaha grand ngithola amajita wami lo umjita njalo ukuthi amacala khambani lokho zokhuluma nami esayidini ngithola maqodo ukukhuluma nami esayidini sozoba frenyana sesibizwe umtshela nalo maybe une solution ngithola mina mangikwazi ukuxazulula inkinga ngithola nasendlini phela ngeke ngitshele into angeke bakutshela into wrong nasendlini ngicala ngithola uma uthi uma uxabana nomzali ukutshela vaya uxolisa noma lapho umzali uyo mfethu ukhuluma wrong nathi ukutshela vaya uxolisa sure ngithola into ezinjalo so like amajita akho bewa amajita eqinisa ngithola sizobhekela maqhaza nginaqinisa sizobhekela maqhaza that's why itsina no wezama zinaqiniso ka ngeke shapa emajiteni wami unalo muntu lo maybe like mangazizwa grand ufuna ukuphinda sesifubeni ukho akekho zofara hayi emfethi uzothatha lento rena ngaziyenza ijoke yo cabanga kamele ucine manje manje ube isotshe khanye phaka atshela baqinisa kanjalo cabanga mfethi so very like majita ngizile vele nonke ne-XP ekimini nje so like na question njami vele angithi niyajiva nithi no chive like kanjani like inquiry approve nokuthi ngibeke kanje bayagroove guys abajive bayagroove awujive ngisebenza bayagroove abajive so like njayami wena ngokuya kwakhe nje ungamshada ukele uzohlangana naye enkwarini ayi into baya amacala kimi ngithola ayi into baya kanjani emacala lo muntu adenga ka lo muntu umthola kanje ka umuntu umthole bayoqala inkwari asithi okay asithi amthole enkwarini niyajiva ngithola indaba niyajiva umbona ngokele enkwarini base kuyinkathi zokuhamba uyahamba uhlangana naye nawo umntana yamshela yangitshela uyakufaka ukele niyajona wena sangamshada from that ayika depend ka khona bocheri ka ngithola ukuthi bekazuzisa ubumnandi bekunto yawanza ngithola khona icheri olandelelayo ukuthi everyday inkwari ngithola ya maqala zomzobona nawuthanda umuntu lo bekazuzisa ngithola bena usengave ufay naye ngojeni ngithola vele acawa icheri ngithola yamubola mobe inkwari ngithola hlala naye ngithola sabaya ngithola seromini ngithola ya kusase kuseni usengabona ukuthi umuntu grade mfethu umuntu alumthinga sibhayising nguzi igama lakho sokhohliwe vela ngihle ngikhohlwa mfethu izolobe kumnandi mfethu yangithola ngapi into ezibhaya ngithola so ringa naye friends na catch up ngithola siyavasa uyamkhapha nokugama number so uyabuya la mabuya so yamcall so mosomfone nje futhi ngithola sakazokala sakgezile siyagranda yabona na ukuthi ayisashisa muslesi so like when answer yakho njani ya maqala bakhona ya ngamshada mina ngina flop ufile ngithola njalo mina angeke ngimshada umntana omthule enkwarini asithi lo mntana amacala uyakuthanda no yabona uyakuthanda ya ngcono sithandane iphelele lapho sifaka nama ring shadi groovist angeke obvious akusindaba za no ngikushade no ngithola sengajola nahlukana angina like question ithi ungajola nogelo hlangana nevuku ngajola mina naye nishada wathi ya usipicture isikhathi singakana wena macala uthi nsihlangane kuphawuna ndaba ya angina yafana nasesontweni ngithele ngukelo grand ka so now kela ngasonto amacala siphathe kabi yeah is long intana yabo ibheka yakhe siphatha grand angaphuza ngathi yahlanya nganaki lokuthi unempilo kamila ina ayibheke ngithola yeah ngamile ukuphuza uzazi mfethu guys like
nganiza vele bendra amajita zizinganyela isitoko ziyaposta mfethu tishaya ini nje like yipi imemory ka onayo namajita akho into engenayenza ka while miheba washo tapeka lezi zami hayi ngiyazithemba into like boma threesome inshabantwana abangakanani into ezinjalo ngale ngiyiringi nje yami yo ayileka lokuthi fani macala ngiyiringa esixabanisa izokuzwela jump macala sishova ngithola mina ngiyiringa ngicaba ukuthi abantu fike hayi pass mase sinangazi ngashaya threesome hayi ngike obvious story sakhona ka ngeke bake bangithela mthomthola bake bathi yami mfethu nayi threesome mfethu beba serious mfethu sihleli engojeni namajita ngithola hayi feel nabo abantwana sebangitshela ukuthini mfethu awufuni sishaya threesome mfethu no ayiyabona serious mina at first ngitshela ngathi badlala ngami labantwana mangithi hayi ngicosha amajita vaya amajita yangibheka ufuna ukuvaya base nepipe hayi baba osibhemisile emoyeni manje angibona sigreen isitoko sithini vaya nizobuya it's not like nizohamba forever elangabona amajita awafuni ba manje bezobiyenzakalile manje azange yayenzakala manje ngicaba i-threesome ngiyingi mina njanti phasi Ayazi. Alena mfesha badlaye. That's angafuni grey ngithe learning a grey. Ngithe 6 jar. Okay, no, like indaba ke ikanje bafile. Uvayile namajita vele benganye store into kwenza ukuthi join scheme. Bozinganye istore ngitho into ezinjalo. Very like uba namajita akho ngina xabana nesinye scheme for store. Yeah, fair for store yeah. Mina yiye kasi Fredo ngithola. Bese ngathi sixabane le store ko fair ngithola. Liyabe ngaboni ukuthi yenzani. Ngithola yaphuma cala ushuthi uma ubone engwareni manje kuyaphithizela ngithola umile lecture wakho khona uzodlula ngihwatha yeah macala payisa wale lo macala bishi maqodo uyishaya ngempama fere uyishaya ngempama ngizwe ikhala la le phambi kwama intsheli ukuthi ngiyali yaport phonti ibhodlela ishava shamtoro ngabheka ngicala so lengwari yonke just from the one ayabona macala sekwenzala imishmesh macala mathi yabheka la gawo yo indawo yakhona sikubhala ukukhona macala uyabona nawe umalimala bebha ngithola ya ungabona nawe ukuthi hayi macala limala abantu abhaya ngithola ya bengikho credit ya macala nakuthi macala nathi sikabhekile ngithola that's a whole lot sintegrate macala yalimala nawe ngeke ungalimali mfethu masha umuntu aphindiseni Marikanda na kucinile kunephoyela. Bathathi ibhodlela walishaya uzobona ikhanda licinile kudlula nami ngibonile fere ngoba le baliphosile abalishayanga fere baliphosile lashaya laphuka ngithola Marikanda licinile ngizofike kwisithine bese fika ishaya ibhambi yele phansi ngithola ubona ikhanda licinile licinile avile manje so like now macala bengizoze awazi ngaba involved we fight indaba ze store mina ntona ngingaba vele ntona the time ngisahlala natural for sure now sicava le story lesi ngithola ngiyengibashe labantu laba ngithola ma for sure bake bakusikela le ndaba sahlala natural ngithola ngisaqala ukufika la vele hayi ngidume ngithini vele ngiyasibamba isitoko sala nawe uyaqaba vele ngisibamba la ngithola abaningi ngibaphethe la ngithola manje bekindaba zokuthini umpumi ucavana nezinye zakayi Freedom Park mina kayira Freedom Park bengakuyiqaba ngithola bengizwa ngendaba ayifili umpumi bekangifaka iyangifaka ngithola anyabona I feel is not bloma sikhala ngesitoko nazo sinokubloma ngesitoko macaba ngithini mina I feel it don't store ngithola ayivele ngasibonisa manje yeah ngithola ngisibonisa amajita I feel ngisdon't store ngisibonisa amajita siblome bathi indawo lenye bathi segutsho ngithola yeah kasilakalandana vele ngicaba yadlala kasla
awushilo kwakhe manje ubeka indaba zokuthini njalo yabona khuphuka labantwana siploma la ngithola manje mina khona esinye kanje la besijola nenye kanje yala eFreedom Park ngithola nambe sengisifuna leso ngithola ngasingena kanjalo bengihlezi ngisibona njalo mfethu mangijampa naso naso sijampa nathi ngithola semasakara sithatha enye intwana kanje la Freedom siza iFreedom masuka nabo labantwana kada ayifili nalisi suka ngisuka naso kada sizotosa kada ngitho video masifika la sona bayasithatha bawublomana sengojeni ngitho ayifili nami ngabasele ngathi ayilisi is fresh ngiyasifunda lekaslam lekaslam vele ngisicoko ayifili kwabantu abazokuthini lo mntana lo nyangincove ngitho amangimncova kanjalo indaba yaphuma emajideni ukuthi hayi lo mntana lo somthathile ngitho ayifili azange sabhekana grand namajita amakazange ayibonisa leyo nto ngithola engimangala sika mele sibuyele ekasi no ngithola mele sibuyele ekasi no sengijola naye lo mntana lo after uma weeks nyana ngithola sengijola naye hayi lo mntana lo seka mele sibuyele sonke lemuva ngo hamba namajita wami bayingakisi 4 amajita itoko zi2 lo mntana lo nomacala wakhe hayi kamele sibuyele kanti lezi masifika lapha ebridge sithi sajumpa ngithola sihlangana ezinye ziyavela la ebumnyameni siphetha amakapela zifika kimi kuphela ngithola zilanda mina ziyaka bompumi zonke nestop zifika zilisa mina ngithola zi5 zonke aziphetha amakapela zawakhiwa ziyangibheka fi zithe wena ka ukhambani nga ngithi khambani ngisathi ngiyaphendula mara siyashawa ka shawa ngomahamba yawa imloyo ngiphethe nepipe ka yabona siyashaya ngithatha ipipe ngilibambisa umacala so manje uyilezi ngithola sinyashawa la amajita abhekelela wakhuza ngithola abazingeni mangithatha ibhege ngivayisa kumacala ngibona sizifuna ukuthatha ibhege ngithola ngiyayilanda futhi ayabona sisangishaya lokho ngiyaziphuza ngiyazilwela kancane ngithola kanala amangibona lezi zangihlula thathile intuzana ibhege ngibambisa umacala ngithi vaya ntwana masivaya mayivaya kanjalo ntwana zavela zajika nazo lezi ngithola zavaya lapho ngilahla ifoni ngilahle yonke into ka lapha azithathanga next ngoba salisabuya ngithola sathi sobalanda masifika la sathola i1 yazo le 1 yazo siyithukile ngibona ngivela namahutman ngithola yahamba yasibuyisa la besikhona ngifunisa ifoni yathi ayithathanga ngithola sayithola ifoni lapha besikhona ngithola yankaya file abantu abezinjalo bayingisicabe kanjalo izinto elile amajita waseFreedom Park lawa bathi amapantsula kwamavanda sesho ukuthi wena like wabona umuntu angayi istoko ukuthumela ngabantu ngoba indaba isele seyaphuma le sizwelile ukuthi ya indaba kuyilezi azithumele lezo ngithola ngoba labantu laba bazile abazongishaya ngithola basale babuya bazoculisa ngithola bangitshela ukuthi akhambana ngithola ayifili bathi ayifili phuma ndafile ngithola mina ngisumuntu okula namanje bafithu ngisantshela mangabe nizoyibona le video ngithola ni realize ukuthi ngirenga ngani ngithi hayi bafithu mina ngilwe bafithu ngithola ngumuntu osontayo lani nibe noNkulunkulu bafithu God bless you uNkulunkulu nawe ubhekelele la kumele uthole ukusonta namhlanje ngithola uNkulunkulu mfithu ngithola so like ikanje indaba uke wabhaca ufeba yathingileka ngimnandi mayeka uke wabhaca ufeba nakabhaya yo kanini like ngifuna ukutshela inalo ngicela ngubani ke sisithi story sadala mina story sami ngicela uzwile vele topic igama le title igama ischeme sami khasano ayi ngeke umbabe zongoma yochire ngawenza angimguys cut sakhe maqala angaboni ukuthi ikhambani ngiyazifihla wena mawufela ngithola Yabo mina lento ngidala public. Amela ngithala izinto sizingithala khona uQueen wakho maqala khona ijanga manje. Khona uCherenza nje uthi lo noma ngazidala phambi kwakhe ngqa. Allo. Angenze next futhi ngafaka ummokola mfethu njengonova mfethu. Phina mphezula futhi aphina kubuyekini mfethu.
and so that's why ngijondele ngikuzikhulumela ngithe yeah so like mababha awukazi wabhaca wena phela cha macala ngingabhaqwa file ngifuna sona leso bangihlukanisa file nayo umuntu loyo file mangikuhlukanisa naye wangilanda leyo ngwana ngithiwa lo bangihlukanise naye wangilanda va kithi kanti lo muntu lo yazwakala bafika vele kwafika phela boyithuma macala kwaba i-doomsday for me amane bakudampa shuthi bakudampe ngitshela ukuthi macala ubunova bama kancane macala ayobona amantombazane macala ibona tsiwe macala ephulile inhliziyo ejita uyabona ukuthi yazama uphanda iyakusaphambili yabona izisiyeri macala kusakhulumeki wena njani sekuthi kabhaya bakubhaca bangitshela isinaro like lobona ngathi yale this people mfana ayozibhaya ntwana ngazi nokuthi ngichoose ngeyiphi mfana lokwena leso noma ngimjumela kunesiwani nje tabe wila ngena kanje ngisishana umntana ukanje kanje wenza izinto eziyayo ayintwana tana siphase le iyo mina mabangibhaca bangimora zakhala mfana mfana bocheri ashaya le ngibona mawulido wami mthabashiri washaya ngashawa njani mina angazi mfana uliwashawa wabona ukuthi la ngekuzilwela uyazi umuntu vele ngithe yabona nabantwana abangilanda abadakiwe kuthi umuntu odakiwe uzomqalaphi bangilanda abate bangenzani abantwana ngizishana nabo ngishana baza boyithu abantwana bacabana ngazibazelana nabo bayangihlasela wena senza bopari ntanzi ucharo mambo kwakho ngathatha kwasho baleka leyo bayibaleyo baba kuthi bangithola like ngilele njani bacaba ayikile ngalesikhathi ngizoyithola vele makade pha ayimlo angilele bangishangisa shaye neboxer athi ngibangishafile ngisifihla ningubo shwe bazivula izingubo lezi bamba ituza zakhe zimba zakhala njaya phela London yakuzo so like naye ngeke bafethu istove like le ndaba ingestove sure yababona khona wana bomapula abore bombe ona letsa falena wena pheri ungamshota ukeli usha i-body transformation wena melo hope manje wena umfuni ukelo ropa mari ezi mina macala ngithola ngiprefer islena prefer islena ya macala akaropa phela no cherry ka uzoshayela iwiki mina missing cherry ka beshotheka ngithola slender ka ngithola macala nayo islena ngithola macala macala awuthi cherry manje sangifanele uqina kahle yabona bakhona cherry oqina kahle ngithola vele nalapho ngasho nginwele zakho ungifakele iwiki ka amamika izosuka lapha kunomoya noba yini imfiso hayi sathi ngibambe mahlombe yasukula ama makeup la wafaka ama makeup la abekho green alento zabe lezi zokuzijova lezi so wena ntwana ungidescribe i-type yakho afile mina macala ungama kahle macala slender mara ngisake ngisasho nalo slender isimekren macala yangithola ubonana ukuthi khona camp la into yokuhlala ikhona ngithola macala ngithola ngama green mntwana ngithola bese abe muhle abe phansi amacala mina mozophapha macala mina ngiyaziphaphela ngikwale liphaphayo ka mozophapha ngifuna umuntu ophaphayo macala mina ngiphapha too much ka engizizwane macala ngithola ngiprepare channel 2D ngizaya mini type yakho type yami mntwana yabona izinto ezifana nabobuthi kanje ntwana tano mekrene ntwana fresh ntwana angiboni ubuthi nje beka buthi asheba since boringana kanje bani celebrity crush yakho ubuthi baba shit acaba mina abantu bani angikelo afuna spoil yatsafuthi transgender bengicaba mara uzibuze bathi uncle wafuthi if beka girlfriend eceleni bokuzoba auntie wafuthi manje uncle
friend nina bafethu angene ku-internet mina ngayibona ku-internet wayibona boy manje nithi shoot ungashaya Completely. mara something izinto ezibhamani sasashisa indoda leyo hayi ba indoda makalisi yayo indoda into engiyidingayo and wena uthi abancane abantu abafika ngithola into engibaselayo fake ngithola afile mangcala masesibheka grand ngicala emzansi noma file celebrity crush noma no man as long as you celebrate noma as long as celebrity file mangcala auto jacket njaya izinto bheka shisa liyamntana bheka mara una maskandali yacaba landa seka umjida lona alanda ngathi ungami makala umuntu unamaskandali into bengishithi wonke umuntu unamaskandali ngiyakuzwa mnganami so nayi bafithe any question like ikanje indaba isitoko and mina ngincanyela isitoko futhi since vele khona isitoko like wena isitoko yangitshela isitoko bowahlangana naso wabona lesi ayubu maqondane le mara mfana wayivithiza inhliziyo yakho like ngifuna noma ungakhiphi igama ungitshela isitory ngahlangana nogele sajola kwabamnandi hey bamthatha ama-bless mna vele emacala ngahlala nayo ungwana vele ngithela G9 ngithela enisha G8 mntana lo muhle macala ngiqala ukumbona esigeda mntana ngimshela vele ekalo mntana bahlanya asibahlanya ngayo mangimshela bebengamnaka esigeda sebahlanya macala bahlanya macala umuntu engasafuna ukhompyutha manje ngimbona njalo ka shwana saphuma eclass ngiyambona umjidi amprijja ya sekayama nayo ngwana ngiyabona ngiyabaseleka sizamhlezi wasiye angiyambuza ngilinyilanga ka alungwana ka khomisi nayo nesibili macala datha yabo checka ngicela ngitshela ukuthi nca wena nomuntu engijola naye ngiyabaseleka uthi macala woma yes ngiyabona ngiyabona cishe saqediye lapho ke mina ngiyabona lo mntana lo ngenzani macala uyenzani baphula inhliziyo ntwana antana ngavele ngachecha macala asangitshela ukuthi asowabangani aphuma la kuye ngithola bakudampa bese bakushaya ngefriend sadampana vele sathula vele umuntu aphuma la ndandlela yakhe aphuma indlela yami ngithola saringa ukuthi it's over inini vele ngabaseleka inhliziyo yakho beyiphukile ntwana yami ntwana yami that's all what is social feeling ntwana mina yabona phasa ntwana yabona mina khomnandi ngokushaya itoritora bedtime story mfana laziziganje babaye nizuwesa mfithaye into jakhuluma njalo into jakhuluma mina ngikondli kuloko phasa njengoba ngishila ngisi-storyteller ngiyabona ngathi amajeda wasafuna ukukhuluma sure bafethu like ngizwele nani fandahle bafethu bekuringwa ngabomama bafethu intokazi ngiyangijala ngabomama mfethu vele bafethu like mina abantu mabafuna ukunithola banthola vaka kanjani awubingisashilo mnganami ngani ku-Facebook ama-facts Facebook mina futhi ka kulezinye izinto angizilandelile ngithole kwanoya ngithola ngisasekumafaceani kuphela kuthola Facebook yabungani mina ngithola kuma-facts ifile ne-Instagram Instagram lithulo thabanga ngithola uthatha le gama la ku-Facebook aferi bafethu tshelani nabantu basubscribe ngikomenteni sazoziningi view okuningi seza saqala bafethu niyacaba sipaka nice sishisa makhekhe niyacaba never disappoint bafethu make sure yaza ngithini make sure if awu subscribe like ushare ne comment ifile ngijona like siphuma kanjani danko sure bafethu welcome to another episode of Jinzisi bafethu niyazi it's your favorite boy London uPutama City 6 gun Mr Play it up ngiphethe njayami
Dallas sama-15 niggas 5-0. Yeah, sure bafethu nani nizwele machita nabokeli nje. Andaku ngiphethe yaseKaslami. And efeli ngiyabona kunendaba ezibhayi ezishovwayo eKasi ngamapantsula namavandala. Vandaku ninja yami, injambe ezichenga ubunclarifier ukuthi khambani ivandala ifeli umuntu onjani, ipantsula umuntu onjani. Mara nja yami before socala ngithola. Mina bengifuna feli introduce feli ubani itholakala va kanjani nje. Yeah. Imutalas, ladies and gentlemen, Imutalas, Shale Freedom Park, and Dallas on 5-0. Our only the brave can survive. And $1 million. Yeah, I to that dress again. I'm going to match Ivan. Yeah, I to the dress. Yeah. So njami like feli nawo yatsava eKasi bayasho hey amapantsula amavandali nawo yazwela lenkulumo ukuthi ihlukene writings. So wena ngokubona wakho njani writings ihlukene kanjani? Judma wena njami zithu lezinto lezi. Sure. Ipantsula nevandali. Ivandali lazisho ukuthi linjani. Vandal stand for vandalize. So amavandali izivandalize. Yeah. Mawuzibiza ngevandali, should manje abantu ohamba nabo nawe niyavandalize la nifika khona. Should wena nabo bro wakho manithi namhlanje nina decide ukuthi niba amavandali. Should manje niyavandalize. Ngiyangithola. So feli like amavandala akusa lezi zishama amabikisi kuphela. Khona amavandala shama jini. Yeah. Ngiyangithola. Khona ivandali elingagcoka njengepantsula. Mara la vandalize. Khona ivandali elingagcoka njengayo shaya navigate nama 25 intentoni. Phela siyashobeka. Ngiyangithola. Imali abantu laba abajampisi njalo ngiyangithola. Yeah. Abajampisi. Bashayela phakathi. Khona amavandali ashama green. Why. Ngiyangithola. Yeah. Mara thina sithila amabhuju asile la. Ngabiza ngalamaphutshwa asile. Yeah, sithila amabhuju asile. Ngiyangithola mama ashaya idikisi. Shuthi vandali straight. Ngiyangithola. Sure. Njalo. So ipantsula Kovatin smart Njenga. jive. Ngiyangithola. yeah. Njalo. So ipantsula mele elijive eligcoke libe clean. Nje. Khona ipantsula elijivayo. Yeah. Ngiyangithola. Khona ipantsula eligcokayo phela ukuthi hayi ngigcoka isipantsula mara ngijive. Sure. Ngiyangithola. Angicela. Intonyana njalo. So feri njami like ngiyabona nawo Vandaag. Yeah. Skipa se-50 mila. Yeah, ithi laba mfethu. And esininini la kuma TikTok betrend umjito eshaya skipa se-50. Bathi upolisi umuntu for indaba zeshow. Yo, China lesipira. Sure. Njami ya. Feri njami wena uyazi ukuthi la khambani ngotwana. You should my as khambeni njami ngithola. Yeah. Ukawo ushange ngalo lethwalo ligcokile. Sure. Ngiyangithola. Lethwalo leli nanini na mfethu yalifela. Sure. Ngiyangithola. Sure. Namhlanje angadecide ukuthi ngifuna lethwalo lakho. Ngizolithatha. So uvuke ya decide kuseni ukuthi Vandaag ngifuna ishoba sala. Angivuki na decide. Masibona. Mangihlana nawe nje. Yeah. It's a must ukuthi ngithatha. Angathi anginasicoko. Angangicoko lento lena kushisa mfethu mina lapha. So mara njami shothi nisiphilisa kabuhlungu thina singakwazi ukuzilula. Mfethu simpilisa kabuhlungu mfethu. Injani vele? Should my as kwenzakalani na because lemjita ne. Amajita awasebenza wagilezi. Ngithola. So sitsanga sebenza ngagezi. Siphanda kuni. Ukuthi Ngiyangithola. sesumsebenzi kahle kahle siphanda kuni njalo. Ngiyangithola siphanda kuni. Ngiyangithola. Shuma intenzakala ukuthi if ngifuna ithwalo lakho namhlanje. Yeah. Ngizothatha straight. Wagoloza cha mfethu. Khona igazi emele lichitheke. Ngithola. Hayi nani nezela bafethu ukuthi khambani. For ishobo nje uyalose impilo yakho kushaya ngebhoni. So wena mfethu uyabona like abantu bathi bitsizisukile no between amabhutshwa namapantsula. Why amapantsula azopolisa untwana for in. Amabhutshwa ayimpi ngeke bayiwine. Impi ngeke bayiwine. Impi ngeke bayiwine. Amabhutshwa ngahota namhlanje. Yeah. Bawuthi babiza abo dem crazy babiza abo banibani. Mara kwafika amapantsula event iphelile. Yeah. Amapantsula ramavandala. Konke. So amapantsula namavandala mawahlangana into eyiwani.
shuthi manje ngathi asinto eyi-1 angijona amapansula mangabe bazokukhisha namhlanje bane reason for in yeah angijona but then abakhishi njena nje so amavandala akhisha njena nje amavandali whether umsulwa okunjani bakhisha ngijona amapansula akhisha ngereason yangijona ukuthi hayi yazi leya ishaye 1 yethu sofike eventini yakhe maka hostile simkhishi manje masifika lapha sikhuluma okuningi mangabe kunamabhasi egedini soshanga pepper spray soshanga amaphanga ekhanda sangena ngisho uDJ simthathela USB so DJ yakwe manje setha amafoni ke manje mfethu ngithola senze ngomsebenzi nje mfethu sibuza imibuzo kuyosinda amantombazana amadoda ke yacha mawuphakama usenkingeni somele nothule umele sayidini mfethu mangabe ngithi ngiyayithatha isigqoko sakho ngiyayithatha ifoni yakho mfethu wakho ukuthi thu angithona mangathuli senkingeni nani ngiyeza bafethu ukuthi hey mangasuka impi yamabhutsha namapantsula amabhutsha ngeke awine amapantsula nayizwela nje bazokwenzela imihlola so fere njamona like uChina bokumjito mphethe uChina inja yakho like umacala nje nanoma siya eThokoza Park Rockville phela maphehla zonamndeni sothonke na so like wena untwana umuntu onjani umjito brand njengoba abantu bamjaja kanje awukai athi crane ngithola awuthi mjojo ipansulo rivandali ipansulo straight ngithola yeah so bekane reason ukuthi since uthi ipantsula kumele libe ne reason ukwenza something ukaso umuntu ogwazana somuntu ogwazana khambeni phela nabawukhona mayenzeka or ugcwele ngale angitoba samajita azokutshela ukuthi ayikwenzakala kanje wena bakutshela ukuthi yangithola amajita mawasho shothi maye kwenzakalani ukaba mthathela ithwala bezitri thathelwa kuba namabhudu amajita wami ngithola bezitri mazi mthathela ithwala ukawa yenzani ogoloza wathi hayi isicoko sami sihambe ngithola ogoloza bathi bamshanga impama ka Wi-Fi angavumi ngitho amajita abona ukuthi hayi shothi uqinile mase mshanga umisi ene bona bebathi bamscratcha mfethu ngithola kanti ukawuya kaguqanya ngithola hayi bafethu nani niyeza mgwazaneni nje uzothi yangiscratcha ungibulale ngithi bathakatha shane kwendana wasahlanganela uzomane selizidinda phinda vele asikho laba futhi no njami like ikanje indaba nje amavandali namapantsula yini nje so vele njami mina bengifuna ukubuza into eyi1 nje wena uyini pantsula straight sinjiwe lezi amavandala uzingeni vele nayi question njalo manje lengihlezi ngibuza amapantsula amabhala yini influence ngubani influence utona ube ipawu futhi kwenza kanjani azange ngavuka ngadisela ngaba ipantsula khambeni yangithola benginenjami uboy ngithola uBob ayibamba ilungu menthumela describe ngithola shithi ukabheka ipantsula ngithola mina bengibhujo ke njami ngajela manga ngithola but then ukabe ngihamba naye mara benganalento le ukuthi hayi ngifuna ipantsula ngithola mara besihamba sonke umacala until langa leli sa-eventini amapantsula sithu ngabona ngathi kumnandi isipantsula noma kuliwa kusala kumnandi ngithola bayahlala from next month ngithenga ama-dikis full fucking attire I just bought it she done ubungenile kanjani besingenile njalo from now ipantsula straight ungibona nje kanje angachini vele endlini bathini nje mase baqala ukubona umntwana bekashaya amajini no amadigisi gamba endlini bangafate njalo sponsor outfit yabotsotsi ngiyamthola bangafate manje ngakutshela manje ngihlanga imaledi imantisi ngithola abakazi bangaya imali ukuthi yazini bayibhayidikisa esihlanganisela nje
ngitshela mangabe udakiwe wena uphethe ifoni ngesandla nigga I have to take your phone shall so wena nonjami uthi like indaba zokuthi maybe okay athikubuze kanje ngithola before uzokubuza le question like since yacava sonke sikhulile kasi ngikhulile kasi and since vele sonke sikhulile kasi kunama challenges esihlangana nawo sikhula ngithola kunendaba zokuthini ushawa peer pressure uthini vele yacava bengiyipantsula ngithola indaba zokuthi uba ipantsula in ujoiniki misocela ukulwa nabantu vele wena like abakazi abangani bakufaka inkingeni labo ma-oledi lakini abangani bakufaka lekuthingebeke kanje abangani bakufaka inkingeni endlini jump ngihlezi ngisenkingeni ayikhethi ngitshela ngapha ngihlezi ngisenkingeni indaba zabangani orubokuwe inkinga ndaba zami nabo bro bami oh naho bo inkinga ya nje ngitshele bro wami ne shuthi nginamajita wami 15 ngazi ngitshela mase 15 ngazi only the brave can survive ngitshela abantu ngebalisteni mongena thathe 15 ngazi sikuvikele mfethu so now ngithathe mfethu 15 bheka ithi la ngitshela sekumele shine ngithathe 15 years yeah ukuthi mfethu you must get full fucking protection you see ukuthi nanoma wena nabo bro bakho ngingangisha vandag yeah lezi zakho nje yeah kune group chat ama 15 kahle ngithola Yeah. ukuthi ayi cha madoda khona ngishishile namhlanje ngithola nangempela mfethu ayeza machini ngithola maweza maybe ngalo concern erentiwe ngithola makufika nje ndoda ngisabuza mfethu ngiyawukhahlela lo mnyango lona ngithola ukukhahlela kwami lo nyamo yemplanga nyo shoot manje ngenzani yonke into elanga phakathi iphefumulayo kumele ngibuye nayo ngithola yeah shoot manje mnyaka 365 247 I'm always be armed nigga sinamanje I mean mfethu mnyaka mfethu ngithola I'm always have a knife on me yeah all day every day ngithola so like impilo yakho nje yami the way you describe amavandali namapantsula ngakhona seyibuya mina mangibhekile uyivandali yimi next njalo yiso fair wena mina ngimosha with the reason umosha with the reason amavandala amosha without the reason singathi saya namhlanje ukuthi okay samavandala sonke la room sihamba somosha kule event fike ngimosha yangizona ipantsula ngimosha ngereason ngithola ukuthi yazi khona out engishishile la khona out engithathile imedi khona out eshile imedi yami indaba ezinjalo yeah ngimosha ngereason yangizona otherwise mina I'm out you see I'm not out there. I don't now cause vandalism without a reason. You see, motion take hold. so like njalo mina manga describe i15 year ngokuya kwapho ngathi into enjani kuwe nje I 15 years a peace njalo. akuna peace Peace akuna peace straight like akuna peace kanjani nje njalo. Njalo kama ungangifisha namhlanje. yeah Instead of ukuthi mina ngik-avoid ngithi hayi thingimiya mele uzidindisele revenge. why Because if I don't make revenge uzobe ngathi ngintwana encane ngathi ngikwala ngiyakusaba. Ngithola. So mele ngikhishile nawo. Ngithola. elinga Mara ngizokulanda face to face wona noma ngikhisha. Ngithola. Waza nabo macala bakho or wangihlula ngamandla. landeza Never have to call me niggas. You see? Njalo. hey so jam like lento ibrotherhood umndeni for It's a family. You see? yeah It's like touch one, touch all. noma ngasendela i-shout out ila emakhamereni nje Yeah, hey, niggas. 5-0 namanje bheka ithi laba only the brave. Angizona. yeah niyezwa bafethi yibo laba Yeah, ithi laba man. Yeah. very njayami like before idonsa bengena ngiphethe game for Yeah. so the game njayami inama question i10 but my sort of quiz kanje nje so nongizibuza ama question i10 10 question. yeah waphendula njani ukuphela i6 pack wathola right ukuphela i6 pack esavana Kosi yami. Yo, very la khona ama enhle ngizothi i4
lawa baphendula le 4 straight angizoga it njani nakuthembisa mina noga it akangingakutshela ivali afi isuke manje nje mfethu ngalo thi nami bone khambani yeba I10 fela ama question mancane I10 nje yo siyacala no yo spark pause sithuli tissue ya mphwe okay njayami nayi question yokucala fela ngithola ku live 4 ongawathola right uthola ama 3 question ngithola alright as the first question, what are 2 things you can never eat for breakfast? ngiphendule like Uphendule lokudla kwesilungu lokho I'm like wena njami ngi understanding yakho yini izinto ezithwe ngekuzidle for breakfast I fish ngidle for breakfast nani hayi nenyama enhloko ngidle for breakfast nje wena isibuyi idle imini nyama enhloko ayishaya fish ngidle ebusuku mfethu mara nje understand the question yana yo 2 things I would never eat for breakfast yeah nyama enhloko nefish ngitshela i-answer wena usizibona right manje angithi according to me so yeah. for me it's none very tshela i-answer mfethu i-answer eat lunch and dinner because you can never eat lunch while breakfast you can never eat dinner one yabona no sesiyahamba one uthola wrong njalo uthe fish inyama enhloko and i-answer eat lunch and dinner esilungu mfethu hayi okay now it was true young man. What is always coming but never arrive? dreams time stone Wrong, it was true child. It's too more. Ikusasa vele enhlizini lapha ndafe sithi kusasa nakusasa sothini masifuna nakusasa kanti ifika nini le kusasa yakhona because masiba kusasa namhlanje lezi zinto zenza strong abantu kancane right haya bona bathi soyaluza njani tikutshele ku screen nayo what gets wetter the more it dries sponge yeah leyo njama ngazi ngakugaya ngithola ngisho ngakugaya ibe right because it's a towel so sponge ne towel ntewa nayo kusifoko lawo ngithi wathola bayila it what can be broken but never held never held HELD past tense hold what can be broken but never held yeah class class yaza njani thini what can be broken but never held yini engaphuki ngakazi yabanje inhliziyo yethiwe njayami ngasikhipha yethiwe nje it's a promise njayami siyaphula i-promise break a promise and you are breaking my promise besibambe nini le promise engiphulile no and fair wena kulama question I4 ezethuthuliwa sicubeke ngalamanye masifini afere lamanye njami into esimple nje ngifuna ukuzwa i-mindset yakho fair nayo enye which season would you be and why angithama season I4 summer winter Yeah. autumn bongabe yipi season and why asithi wena describe as a season angaba yipi season winter and why because I'm cold hearted oh hale njayana ayicwele what's the best Wi-Fi name you have seen best one Wi-Fi name you have ever seen like uthi uyazidlulela nje maybe uthi uyaconnect amangalo ile gama lale Wi-Fi ikhamba nonasini iliphi lelo gama
fulfill that wife. Wonke amaphasela dizi, wonke ama-Wi-Fi e-UK iphi edizi kakhulu mina yazi ngicaba yiphi next day yakwami liyayishaya nge-router yangithola leya router yazibhala ukuthini free wifi mara ishaya ngophasword awukhona ethi ibhalwe free wifi yabona ikhiwe yagcwala hayi lena ngasimba le khona empethini ayibona ne yeah bethini ngeke ubuye seyenda shouldn't buy noma ufaka amaphasela i-5 ngeke ubuye ngeke ubuye apiri enye manje yami what's your favorite room in your house yeah in your house must be a kitchen man ayabulala njalo ngiyama beluthi beyindoda apiri naye nje yami which meme best represents your life nje which one meme yawacaba lama meme abawapostayo ku Facebook mos ama Facebook ama Insta ama meme gcwele yini meme yeah yiphi njani i-represent impilo yakho ibonayo leta le ringa ngamo ukuwadibana naye enye meme ne yegundane eliphethe cheese nangithi elokhu kitchen mabani eliphanda nangithi gcwele ngale nje uwe yona le nje asina nje very naye njani what do you think ghost sounds like ghost yeah sounds like yeah there are different types of ghosts man any ghost nje nacaba ngathi sanda kanje yeah and just ezabelungu lezi because umuntu omnyama kutshela hey ubona isibongo samanye sathi impama ngabaleka bheke sabudaki yeah exactly shit basili yeah feli nayo ucina njani nje which color is the worst person which color has the worst personality black a king no black means you have a dark soul gene yeah so i personality black you worst no and le iphuma kimi nje yami equation ecine nje if you were to jump in a pool yangithola bongafuni ibigcwale ngani money yeah crown nje money ehlanyela i-crown nje money afeli sivala kanje njalo nje feri nani bafethu nizele uDalasi azikhulumela iside lakhe nani so feri bafethu Dallas labantu before khohla mabafuna ukuthola laba bagcwele ngoDallas umtshito yeah bafethu ngithela ku Facebook Dallas DALLAS just write Dallas just like it on Facebook uthola kuma Facebook yes Facebook no Instagram no TikTok no anything you see just Facebook nje yeah feri bafethu nizele uDallas ku Facebook ocwele ngayo uzomthinta kuma Facebook bafethu ningakhohlwa make sure you subscribe you like hit the notification button next time when we drop a video you get notified siphuma kanje danko. The channel doesn't promote gangsterism or violence. Stay safe.